protecta bana ba tšhelete kra bana ba ba rich ngiyakuzwa nna le wena o jwetsa gore ka se ena ba ka utlwa ka gore nna re ka e change hayi batho ke a o jwetsa o se ka ipata tjena lo se ka ipata tjena ke ntho e le gore o leka te protecta le se ke ba la tshwenya ngwana batho e teng ntho e le gore le nya gore ke le thuse ka yona cha ngiyakutshela-ke le ngiyakutshela kodwa Chomi hayi bungamfonela anginawa maningi sithanda amazokubonga akwanele ukubonga kwami amazokubonga anginawa maningi sithanda amazokubonga nna ke tshwaregile mfotho itse go damane ke brother na brother ona ka bona o se batla di betha le go sister jo and damane o tlo fila bjang brother ke a o jwetsa ngwanaka ngwana le kwaka ke motho o ra ngwana o la mothita ngwana e ha mona wa hlanya mo serious wena sane ke manna bele kante inside this for bele sendota ha wa mona ona mona ba go flopa mfetho what about zolo mfetho zolo ke brother ena joko ena ka se ga died mfa ska njutsa ka Zulu mfetho Zulu ka understand Zulu ke braya ka mfetho kana ka gore Zulu ke braya ka that doesn't mean gore ke a tshwanela gore ke tshole sister tabela mfetho hantle is not like maybe ke breakile any rule any traditional rule or something mfetho just mjolo ke mjolo mfetho ke tlo motshwara shapo ngwana bo Zulu ke braya ka ke tlo thaka mo shapo mona speaking of traditional ne on chairman manola ke kinomthemo mara o wa Sotho fetsala ai boy phela motho o tswa kwa bene ka ntika kwa country Pitori mfa twasithe ya no batla fita ine ka Setsulung kana mfetho and it's not like maybe nna lo ngwana o le mfetho ke tlo motshwara shapo ngwana o le mfetho ngthona ska wara wena kwa ka mona na ka motho ka tang come in mental Zulu ukholana ngonyungana lo ukholana ngilungame ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ukholana ngonyungana lo muhle uJehova bantwana kuNkulunkulu muhle uJehova ngoba siyabonga thina esibona sifikile kule ndawo bantwana benkosi kuningi esesidlule kukho kuningi esihlangabezane nakho kuningi esesibonile nesesikuzwile nangendlebe zethu Haleluya bantwana bakaThixo siyabonga bantwana bakaJehova siyabonga leli thuba esithe salithola namhlanje sizoshiyela inkonzo ku reverend wethu ubaba uMkhale azosinikeza ilizwi namhlanje let's welcome ubaba Reverend Mkhale Master Jesus. Amen. Bazalwane ngiyangithanda nonke leso. Futhi ngithanda nonke ngoba nikhonile ukufika enkonzweni namhlanje. Amen. Uyazi khona into
engifuna ukuthi sike siyibambe sivisithele namhlanje bazalwane yezwa. Uyabona uma ngabe ufuna ukubona ukuthi umuntu uvuswa uNkulunkulu akuhambe uye esibhedlela. Uyazi ukuthi abanye abantu banacabanga ukuthi bavuswa i-alarm kodwa akuyona i-alarm evusa abantu bazalwane. Uma ungathathi i-alarm uyisethe kahle ufike uyibeke ngotshani bazalwane ayikwazi ukuvusa umuntu. Noma ngabe ikhali i-alarm yokhala iziphela i-battery phone bazalwane. Praise the Lord. Ingakho ngithi ngiyangithanda nonke abakhona ukufika enkonzweni. Niyezwa bazalwane? Namhlanje bazalwane ngizothi ukuthi nje encwadini ka 1 Corinthians 10 verses 13. Ngicela nivulele bazalwane sihambe sonke. Praise the Lord. Amen. Kusho ukuthi asikho isilimo esingehlula umuntu okholelwa kuJehova. Praise the Lord. Amen. Praise Master Jesus. Amen. Khona yini phakathi kwenu ongathi yena kukhona yini phakathi kwenu? Baba. Uthini manje? Ima. Masho la ekhaya. Isimanje shumayela kuhlala. Awumenzo ima wena. Yini nama madoda. Yena ukukhohlakala. Ngicela ikhoti ivule amafoni endaba. Komiti, checkani amafoni WhatsApp. Masimamane wasendela WhatsApp group wena. Bani? Pornography. Hi, AIDS. What's new about AIDS? I mean, if you love somebody, you have to love them the way they look and their smell, including their HIV. So what are you talking about? Hayi, mina ke mina lapho angikho. Hayi mina lapho angingeni ngiyacela or angingeni. Mina futhi from now on before I date someone I'm going to have to go and do a test. Hey, good luck. Angitshela mngani ulo Sam unayo yini girlfriend? Hey, the last time mina ngizwa indaba zakaSem ne ngajwela nomunye ugeli sobathi umakhosazana. Mara bathi lo girl ugula ukufa mngani. Yebo, yini inkinga yakhe manje? I angazi. But indaba yakudala leyo. I mean it's a long time ago so it doesn't matter. Hayi Uxolo bantwana, uxolo sikaThixo. Sokwenzakele. Uxolo, ake niphole nihlaleni phansi. Ngiyanicela nje. Pholanini bantwana bakaJehova. Sokwenzakele, ngiyanicela nje. Sizoyilungisa ke le ndaba. Ngicela nje niphole bantwana bakaJehova. Ngiyanicela. Impendulo. Akaphume. Mankind. Ngiyaphela madala. Hawo, Ndoda. Uyanona. usikhatha kaca ngumfana Le ndoda lena. Yeah. Bengilapha kuwe ngikufuna. Hayi uqamba ma. Alufike kanye nje. Ufike ngani? Uyahlala. Na last week bengilapho nje ngikufuna ubungekho bathi awukho. Hayi, ungenza. Kahle la amadoda ngiyakuthi angihlele ngeniqalaza ngoba empeleni ngisafuna ukufijika ngala edolobheni. Mhlambe ngathi mangibuya ngithi konifakela mhlawumbe amabilinyana nithambise manje. Wayibona umntata umfuna kampela. Yeah. Ingakho unuka amanyayinya mfana. Yazini buka mfana. Uzothola lapha ke likho.
ya lapha elikho or masingekho lapha elikho usibhekela lapha ngasebhala so sikulinde lapho uze phela izinto eziright ubumnandi kakhulu something ejo eliyafana ndakalishi kama sitolo kamoni ngithola ke bona jo sister ngifuna ejo osakule ngumfethu usajile koma hayenju emona unosamja unosamgafo mina utimeletsi wena Bona yena impela and usanda kufika ubuye emakhaya le ndawo akayazi kahle. Makhaya ngawari ngawari wena bafu sikhona thini sokunceda somgada baba Phela usisi wami lo madoda. Mingabe sengicabanga ngokuthi awu bafu ungawari nje wena hana ntiso lo akunankinga madoda anginibone ngoba ngiyabuya. Hayi buka ke bafu uthi sokubeka inyawo njalo kodwa ungawari wena sokukhatheka Nasi kusha umuntu. Hawu kanjani phela hawu ndoda Mzali. Ngibona osokwenzakile okwenzakile. Ngisacela nje udelete le video. Ngidilithile kasini lento le. Ayikho la efonini yami. Ngisusile. Ngisusile. Kuba ngeke mama bese isusile. Nkosi. Awenzanga lutho. Ushuthi imoto ngenza. Awisusanga mfowethu. Ayikho la ayikho efonini yami. Buka. Manje mele yenze njani ke manje? Ngicela ukukhuluma la baba. Phona baba yazi kuzomela ngifonela amapolisa. Yini? Amaphoyisa bazofuna ukwazi ukuthi kungani abantu befuna ukungibulala. Amaphoyisa ukwazi ukufonela amaphoyisa. Wena into okumele uyenze. Phuma ukhulume nabantu la ngaphandle. Kasi abantu bayabona abantu bayakumamela bazondisi. Ngicela nje uphole. Yabona le ndaba angikwazi ukuphumela phandle. Abantu baganuma. Into nje solution esingaba nayo ukuthi nje sifonela amapolisa yiba bazokwazi ukuthi baphinde basolve le problem ngoba ke kunjena nje asikwazi solve. Amaphoyisa ngizoboshwa ngoba bafuna ukwazi ukuthi why abantu befuna ukungibulala ngizoboshwa. Mfundisi wami mamela mina ke ngizama ukukhusela wena isimo sibi. Asikwazi nje ukuthi singaphina phandle sikwazi ayikho into esingayenza. Uma singafonela amaphoyisa sizohlala la. Ngicela nje ukuthi mangifonele ngicela ungivumele ngifonele amaphoyisa baze bazosisiza. Ayikho ngenye indlela. Ayikho elinye icebo mfundisi. Ngoba akukho ukusizakala ngaphandle kwalokho. Ithi ngifone. Phuma. Did expect muhala. Nkosikazi wami lo. Imali. Mama bebe unkosikazi wami. Yo, Nazini. Nami ayifayini nginalisho la. Yelo? Nkosikazi lo. Yebo ngabomthetho. Ngisacela nje ukuthi ke niphuthume. Hayi angikwazi ukulandisa indaba lana ngicela ukuthi niphuthume nize enkonzweni. Yebo. Kuleyo ndawo ke sisinenkinga ephuthumayo ngicela nje nizosisiza ke abantu baganuna buvele nje kulobunzima obulapha ngicela nje nize nizosisiza. Yebo ayikulungile ke. Okay ngiyabonga nomzana. Bathi bayeza. Okay. Bathi basedleni. Bayeza msondisi. Ayikho uyabona ke manje leli xobo ke sesilenzile ikuze ukwazi ukuphuma kule ndawo ngoba kungekho lokho angazi nami ukuthi ngizobhekana kanjani nemali. Nkosi yami. Ngizobheka kanjani manje Nkosi yami namandla, Nkosi yami namandla. Yo Nkosi yami. Kanti kusuke kwathini mfundisi wami kwenzakaleni? Idelete le nto na. Awuyidelethanga, udelete for yourself. I thank you. Kata Dave. My goodness. Tracy, yo, listen. Singing chair, Lalela, my sister. That was an amazing performance, huh? So Lalela, that for your character, your vanity. But hey, thank you. That was good, eh? Yeah, no, so I'm again. I'm better, right? Right. Next. Lanzeravo. Hi, sir. Sawubona sisi. Yep. Wala ngubani igama lakho? My name is Enelo Masinga. Enelo Yes, sir. Masinga.
Yes. Oh, hello. You can come. Hlala. Usho umnyala. Okay, hello. Ongazeka uke wa-actor ngaphambilini. Oh, yes, sir. I was married in a Christmas play at school. Oh, ukhuluma ngalesikhathi lesabo matric lana lo Sunday school cha enelo ngikhuluma some real acting. Say, maybe you're gonna look on your boat. Oh no, man, come on, don't some piece or something, right? Just that I believe everybody's an actor, until it's time for umuntu ukuthi as vetted lento leyo onto the stage, You get me? But I believe you have a monologue for me. I don't know, could be, poem, passage from a book. I don't know, a scene from a favorite movie, anything. Oh yes, say what language? Lalela ke noma uyabula noma wakhuluma wabuwa. I just want the talent. Oh, right? Okay, sir. Can I stand up and say it? Are you ready? Yes. All right, Dave. Awema. Hayibo. Yazi angaze ngize ngiyibona ivideo engiyanyisa kanje. Hawu cela ungibonise. Hayi, ini kade ngodelethele la umanyala mina. Yazi ungababona abantu basesontweni baphoxeke benamahloni. Ha, umfundisi phela umane wayifaka lapha ku WhatsApp group ngephutha. Uyazi. Angazi indoda khulile kanje njengomfundisi ehloniphekayo. Iyobhekana namavideo yangamanyala ihlazwele kanje. Hayi, nomhlaba esiphela kona bakithi nalento leyo WhatsApp phela besiyakhela ukuthi thina njengebandla sikwazi ukuthi sixoxe kahle kalula. Manje abantu abafana nomfundisi sebeyayithatha bayisebenzisela amanyala. Hayi kuyanyanyisa yazi. Uyazi ngiyafisa nje ukuyibona le ndoda engumfundisi. Ibhekane nawo lama video alihlazo kanje uyazi. Hayi bo baba kuhlekisa njalo yazi. Akuhlekisi ngempela. Asazi. Kawenza lapho David. Sir, I would like I was doing a stage play. Okay. And in that stage play there was a woman who was emotionally abused. I would like to be that woman for you, sir. Roller, David, roller. And we're rolling. In 3, 2, 1, action. Rape. I'm not protected in my own home. I think I was saved here. But I don't know what to do. I think men must be killed. That's it. Oh my God. So all right? That was amazing. I tell you now, you, my sister, you're a star, all right? I thank you. Yes, David. What's wrong, say? No, man, you. You're good. I made it. Come in. Oh, thank you. For fuck's sakes. Did I come at the wrong time? Wrong time? No, wena man, stand. Ufika esikhathini right ngenza amadoda lethi nje ukuthi angisabhizi la ngatasatasa. Wangibiza nje la ngapha. Uyamazi se? How? Uyamazi mse? Uright indodakazi yami. Ngiyaphela bomncane wami. Indodakazi. Hey, niyatana nini? Hayi, uba umncane yalomthimba umngane wami. Awazi lokho. Ufuna ukuetha baba? Ndodakazi. Ngeke ngikwenze lokho. Ngizihlambalaze nje phakathi komphakathi. Hayi man, mastandi ndoda. Ngibona le ndlela engqoke ngayo. Hayi.
Ya lenza la ngaphandle. Lalela ke baba umncane wanomthimba. Lenza la ngaphandle. Hayi, ngizobona. Phumela. Vala umnyango. Vala. Wazamphoqa umncane. Wena Enelo. I promise you, you're going far. Seriously? You're going places, Yeah, of course. Listen, guy. I'll keep you posted, right? Seriously? Yeah. I have your details, so. I did it. Like seriously. Oh, thank you so much. Thanks for the opportunity. No, it's fine. No, come on. It's okay. It's okay. You can take a deep breath. Okay. You got this. Good. Okay, then. Hasto re ke a ba tjang feta ke go bona wa tseba re o mona le yona ngwana feta bile ka gona le tlhomponyana e o mfeta bona plus o tswa go na makhaya bona go bo rural area bona ba ile botsama le bo beauty ba hae mfana hona le ntwe ne ba reng ke le betso se go wa mpa fela he o mohle ngone so go ra ho tlhalo rai la ga shapadi hololo go tsala jalo di akena se kgale mose bona mfanaka anytime ha ile rena le na ra clinic bo malobe ba kena mfana man ha re tlele yo mfanaka e mona o tlile ka makhosi ex yaka mona o bodile da man take nto satile ntana makhosi o shwele he fete o tlile rena ba robola go ke he monna apparently bare mfana ba bua gore dipilisi tsa AIDS o paletse go di ja ntone moya wa shapa kwana eng o ntora wa itse batho ba bya mfeto o ke le go ba bua maka le ona mara itse ba bua nnete go bya marafi wa di ba bua nnete mfeto nga wa tswana mfeto wa tswana o nene ena le more than 2 years o kopane le yena o tsile di out le makhosi yona 2 years e chume aka wa tswana mfeto ke a utlwisisa mara 2 years eo tolo rona nna ntse ibatile ntwe wona mona go ba itse di stays mfanane ke nana go koreng ke ba bona man hore motho ga go ba gona believe gore ha ba ke AIDS tsentsa no start ka accident man o plimpe ha on tshwara jaka wena o kila test HIV test na wahlai na wampona mfanaka na a di kulu fita mo mfanaka ke fresh mna mamela mfi ene mabebeza ka mona nomthembu ba tla re lo testa what lo testa he monna damn it o ja dust oh shit sambo ka mfi tu ka tona ba and then wa range ka wena ona ngari ke tla dumela mfanaka mphento kwa tunya mo tse mpotsa tsona di anchisisa he mona re lo tshwara go di mfeto wa tshesa di wise Spy camera. Ya, no coach. Wenda no. yakufuma ndo yasi Hey, wenda na spy camera. Hello, my baby. Hey, my baby. Hello, my baby. Hello, my baby. Nana. Sawa, sana. Hi, Nana. Dalo njani usuku lakho? Hi, Nana. Mahala yini kanti? Don't you think you're taking things too serious, Dana? Mama, it was more than that, Mama. This manager is a very big person, Mama. Unezithemba, Mama. Uyashouta sonke isikhathi. Yo, Ntombi, I guess I just have to support you and not force you to do things that you don't want to do.